konke abangithele ngayo and iyangilimaza emzimbeni bafuna ukungibulala lapha endlini. Ufika nje esibhedlela eclinic nje ngivela izinqa nje. Futhi ayising overpower because yangicindezela ngangisengilele ngesisi hlezi la emhlane kumina ingipressele phansi ngishwaqa umlomo ngawuza ugoqana umlomo ngixakeka ukuthi yini lena akaze ngiwadla amabhodlela noma ngiphuma ama razor kodwa khona yayingisika nje lento. Futhi lo usisi waye ngangikhwapha mina kuyena and umuntu wakhe umdala futhi kunezinto mina ngangizenza futhi ubaba ekhaya ngasazenza futhi wasekumjabulisa waqala waba nesikhwele ukuba nesikhwele sakhe ufika khona omunye kodwa futhi ufika kukhona omunye kodwa manje uyena nesikhwele ufakazi ke buningi ufakazi ukuthi nje thatha eSouth Africa iyasicindezela abantu besilisa ngoba kube yimina mina kade ngaboshwa kade waboshwa kodwa into engafike ngabatshela nabangani bami ngathi mina uprincess owenze yonke lento igama lakhe lo sisi wakuprincess. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezimpezane zona esihambela le kude phezulu. Do join. Sanibonani Dumelang, hello, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezinkojane zona esihambela le kude phezulu. Another episode, another education. You call it the Meaningful Conversations with Uzandi Mfeka, and I call it the School of Life. This is where we educate you. This is where we bring you the awareness. Lapho siqwashisana, sikhulisana, siqondisana, siqobelelana khona ngolwazi. Kanti ke if it's your first time here, welcome and please make this your home. Make sure that you press the subscribe button and make sure that it turns grey. Ukuze ube sure ukuthi awusali kuleli class namhlanje silethe class elibalekileke eli pandemic kule country. Izitori zabantu besifazane sizozikhuluma zizimbi noma zizinhle ngoba siyazi sonke ukuthi August it's Women's Month. Kodwa ke abantu besifazane bahleze beqwashisana ngezinto ezithize ngokuba bahle beempowerishana but sithini ngalaba abenza izinto ezimbi ekwabanye abantu. Ake sikhulume nangabo, ake sibenze ba trend bese siyabona ukuthi yini ekufanele masiyenze ukuze sisuse isihlava esingesihle esiqhamukayo ngeendlela zonke ngoba kuhleze kuthiwa abantu besilisa abahlukumeza abantu besifazane. So what happens if the tables are turned? What is the role of the justice system if the tables are turned? So today angihambe ngedwa ngihamba nobhuti wami abantu abaningi bayamazi ku social media kodwa ke ngoba mhlawumbe kunokwenzeka ukuthi ekhaya umazi mina ngede ngimaziyo ngizomyekela ukuthi az introduce bhuti wami sawubona. Yebo njani sasa? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila. Hayi kuhle. Igama bhuti bani? Igama lami nguPhakamani ngwaKasibisibongo. Usuka kule ndawo. Ngisuka endaweni yaSolundi kwaCeza isigodi kodwa ngikhulele kakhulu kwaNongoma eBuxton. Hayi siyakwamukela ku Meaningful Conversation. Let us have this conversation. Welcome to the show. Hayi ngiyabonga kakhulu ukuthi ngithi qhamu. Ngesisuko makancane. August. Konjalo mpela. Abazi kangcono nabazi calendar lasemzansi bathi inyanga yabantu besifazane. Hey. Yini ebalekile kuwena mangabe ucabanga umuntu wesifazane ucabangani? Hayi mangicabanga umuntu wesifazane ngazi ukuthi umuntu wesifazane umama wami ongizalayo. Ngoba phela kodwa ngingasasho inzala abantu. Inzala abantu ngingasasho wami ngqo nabanye omama bazala ezinye ingane abafowethu nodadewethu. Ngazi ukuthi iqondene nalabo omama nje sebesikhulisile sebazi ukuthi emhlabeni kuphila kanjani. Uyajabula kumama kho kusho uthola into ezimnandi zodwa ngeke August yatotosa nje kube mnandi kube right nje. Hawu phela ukuthi ke phela noma lo ongizalayo engasekho kodwa ke laba abanye abakhona basayibambile. Siyasintandane sibaningi. Sintandane sibaningi kulomhlaba singabuye senze njani impilo egcineni kosuku kukhona kufanele ahambe so noma kuyimpilo engajwayeleki kodwa egcineni kosuku impilo. Hayi kunjalo impela kunjalo. Bhuti wami sikubonile kakhulu enkundleni zokuxhumana, sikubonile komabona kude, sikubonile kwamanye ama channels khona la ku YouTube. Ususichazelile ukuthi kahle kahle awusiyena owala eThekwini ngokuzalwa. Kodwa njengamanje mina ngikwazela uThongathi. Yebo. Ufika kanjani eThongathi? Ukufika kwaMothongathi ubaba ongizalayo behlala khona.
Oh, okay. So ngakhula ngaqeda isikole bengihlala ngifundele kwaNongoma kodwa la ngikhulele khona. Ubaba uphuma oLundi waceza isigodi. So ngaqeda isikole ngase ngize kuyena ngala. So ngahlala naye kubaba kodwa ngangakwazi ukuqhubeka nezifundo ngase ngithola amatoho nami ngoba amatoho ngizobheka amatoho kusuka lapho ngatohoza. Baba seyangishiya ke sethatha umhlala phansi ngoba esekhulile wagoduka ke Waphindele emafama. esebuyele emafama emakhaya ngasala ke ngahlala mina la bekade hlala khona Kwaba mnandi wahlala yaqhubeka impilo wahlangana nabantu Ayi, emhlabeni. cha usahlala impela kwamnandi ngithola abangane odadewethu obhuti nje Nomjolo khona lapha. Hayi base umjolo uyanyisa ka. hayi Umjolo wathi unento zawo ke sivele sifike nje sithi boom. ngawuthola umjolo impela ngoba ngaze ngathola ngisho indodana khona esindaweni khona lapho Khona lapha uthongathi umngakanani manje uboy? ona 7 years Sekhulile. yabo Stage yokuganga 7 years. ngihlalile indodana seno 7 years Hayi uhlalile ngempela. lokho ngahlala ngo2010 ngifika nje Seku 2024 manje. 2024 Hey 14 years later ayisohlalile. Sekusekhaya kahle sowakhini. sengisakhamuzi Ikhukhula zanenze njani zanibamba zanidedela. phela ikhukhula yizo lezi zafika nomkhuhlane kumina Futhi ongeke kungaguli lapha. hey hawu zafika ke ikhukhula zasigugula kodwa nanokuthi ke mina ikhukhula zathi iqala zathi mase zithi isanda kuqala nje mina bange sangifica sengisendlini zangifica sengiseyibhedlela Waphambana naso. okuningi ase ngibuka ku TV So uzwa ke indaba njengathi. hey Kodwa ke mina ngizwanga ngendaba yazi ngayizwa I literally felt the tornado cause phela like I'm like literally 7 kilometers away from you guys. yeah but Ngayizwa nje lanti ngespeed esingakanani. itornado into yayizolo phela Ngangithi hlala sengisho itornado ke le recent ngangithi hlala phansi straight indlu. Kuloko kokugcina ikhukhula ngithi phela vele zafika zamosha kakhulu ngo 2022 hayi tornado ka ifike yenze izibukwayo hayi tornado mina ngayizwa ngathi ngangithi nje indlu ngavuka ngama ngeenyawo ngathi hayibo kwenzakalani mina ngixoxele nje isitori esincane nje indaba ye tornado ngiphuma ngale emjondolani wami la ngihlala khona emva kwendlu ngoba ngangibeke kusamjondolani ukuthi ngilale phela njengomuntu esilisa ngeke ngilale endlini enkulu hawo ngaphuma nje khona nje into yathi nje awuphuma uthathe nale ayinuye ngale endlini ngoba vele ayina lihlala ngale endlini enkulu hawo mengithi ngiqeda ukulibeka nje angibangi ngisaphuma cabanga ukujika nje ikhona ngibeke lento le eminyanga angibangi ngisaphuma futhi emva kwalokho hayi kwakusibhiconga into eyenzeka lafana nami ngeke ngiyichaze kodwa nje akuphelanga ngisho isikhathi esingakanani wawumningi abu 3 minutes 5 minutes isiqede yonke into ayiqhubeka nalento eyenza ayihamba futhi yashiya abantu befile just like that wakhalwa ngapha nathi sasala indlu nje ngihlala kuyona ngabona ngothayela behamba emoyeni mina la lo mjondo la ngihlala kona awukho bhede ngafica amabhodo ebheke phezulu ngathi khona kade echela ngokhara endlini ikhabethe libheke phezulu kunefridge ifridge libheke phansi umbhede umatransi angazi ukuthi ubuqukulwa yini ayayimbi le yanto yo nezinto zami zasebhedlela zaphephuka ngoba amaphepha ke amakhadi asebhedlela ngazi sengenza amasha ke sho ayinceseni izindlu khona lapha yana nendlu yasekhaya izo2 izindlu lenenye enkulu o4 room uphezulu base abantu sebekhonile ukuvusila izindlu ya abanye ayibavusile bazamile kodwa ke nje bamngenile abantu ezikolletini ngedlala amabhenki nje abantu abanikile imali bakhe kodwa manje uzokwenzana ngoba kusebusika futhi manje ngeke ulele unezingane ezincane uyidedele izingane ubulala amakhansi abantu nje abasebenza manje amshoba basebenzela amabhenki kwaze kwanzima nakho nokudla kuyabiza ngafe South Africa hayi ke eyokudla ngicela ungayikhuluma yabona ke yokudla iqhula umoya ngoba isisasikweledo akukho ukuthi ungaziba uzothini uzopostpone cha isisu nje asinasikweledo konjalo impela kunjalo Bhuti wami ake sikhulume ngale ndaba angifuni ukuthi ngithi kwenze ya famous engazi ukuthi into emnandi or into enhle
Kodwa lento le abaningi bethu esigcine sikwazi ngayo sibabazi umhlolo ukuthi hayibo siyayiqala ke nje. Ukhulumile la ukuthi etho ngathi so na 14 years uhleli khona. Ekuhambeni kwakho ekukhuleni nasempilweni wahamba wahlangana nomuntu emjolweni. Ungasibeka esithombeni ukuthi mhlambe bekowumuphi unyaka? Ngithandane naye lo muntu lo 2020 ngihlangana naye. So bekumnandi nje yonke into sihlangana. Sithandana senza yonke into ngoba kuningi besikwenza mina okuhle. Hayi okuhle kodwa besikwenza. Ngoba kodwa ke iqiniso nje ngizolikhuluma ngoba vele ngihlezi ngikhulumela iqiniso ngoba indaba okukhuluma amanga akudingeki. So ngoba vele bengade ngithandana naye sengimthola 2020. Manginaye wayekhona. Lo gcine seyoma wengane. Ngimthole lo senginoma wengane vele ingane senginayo. Hayi impilo phela leyo. So but ke besingahlukene noma wengane besizwana. Hayi yonke nje si right. Wafika ke kodwa ke mina engalethi inkinga ke. Wancikiswa naye lo ukuthi uzo understand khona khona kodwa ke nawe sizokubeka nje somewhere. Kwaba nje into kanjalo wa understand kodwa ukuthandana kwami naye ukuthi avuma ukuthi uyavuma ukuthi singayenza lento yethu. Ngangade ngimtshelile vele ukuthi kunomuntu esengizane naye. If ngingabhosisa kwase ngo 7 years ngithandana naye 8 years. Seside leso sikhathi ngaphela mobile iminyaka yengane. Yeah, so ngimtshela yonke le information kuze ngifuna ukuthi understand. Yabo ungathi mengiza kuyena mesethola izinto ezikanje mase ngisiyaxabana. Ngamtshela ukuthi noma wengane kade sithandana ingane ikhona futhi sisathandana namanje. Ubudlelwane bakho ke so niyathandana 2020 kwabe isikhathi esingakanani? Sathandana 2020 wonke unyaka wonke nje waphela 2021 sathandana. Niyavakashelana uyazi la uhlala khona nawe uyaya la hlala khona. Uyazi la ngihlala khona. Ebefika noma ekuseni afike noma ntambama akwazi ukulala afike ngolesihlanu ahambe Sunday bekwenza lokho. So okusho ukuthi nje singathi nje ebe squat esi-official. Yeah ngasho ukuthi noma nini? Umuntu ebefika noma nini kodwa ukufika kwakhe besikwazi ukuthi sikuhlele. Ngoba uma yangane vele bekungayena umuntu ofika njalo kumina ngoba manje ekhaya kubo kwakumuntu indawo ekhaya kubo ku street kakhulu. So lelo chance siyithola shothi mina ngicina ngibona ukuthi ngesikhathi esiningi ngihlala ngi-free yabo. Kwaba into kanjalo so ngamthola ke ingakho wayesezizwa ngathi ucomfortable ngoba isikhathi esiningi ngangihlezi ngingeke. Ngathi kukwakhe naye. Yabo. Kanti which is kwaku wrong ngelokho engangikwenza. Kodwa bebunjani kubudlelwane benu niyahlangana ubudlelwane mangabe niqalisana kuhlangana vele kujwayele ukuba mnandi kodwa makuhamba ke izikhathi ngithi abanye abantu bayabathi khona into ekuthiwa ama red flag. Si why lo unolaka ngambulala umuntu hayi lo unesikhwele abantu bayabasha izinto ezini ikhona yini mhlambe wena into mhlambe wayibuka wabona ukuthi engazi ukuthi ikhona into ekufanele mawayiqaphele somehow. Ngasho ukuthi ama red flag ayikhona. Futhi nje ngoba into engangikuyona nje emqondweni wami engase ngimbone ukuthi ingathi lo akayikho kahle. Into ayigood kuyona engangimbona ukuthi futhi lento ayenzayo futhi ayabona ukuthi iyamcasula. Waqala waba nesikhwele. Ukuba nesikhwele sakhe ufika khona omunye kodwa futhi uzoba nesikhwele. Ufika kukhona omunye kodwa manje uyena nesikhwele. Ukuthi ungaba kanjani nesikhwele yakuyona into esasiyibanga ke le kakhulu. Siyibanga ngoba nyawo ukuthi wayesemazi uma wengane. Ukuthi ubani kanjani nokuthi ambone wayesekwazi ngoba kwesinye isikhathi wakwenzeka ukuthi mhlawumbe umbone into siyakhuluma ukuthi hayi ngimbonile uma wengane yakho. Ngithi mina ubumbona asho. Kodwa into engigarantayo wayebuye ngabi nayo ishow ukuthi uyena. Bebona yena ngempela. Ngoba ngelinye ilanga khona wakwathi umbonile kanti mina ngiyazi ukuthi athi umbona indawo ukuthi ngithi awunamanga kade nginayo nje. Ngithi mina hayi bekuyena. Yabo. Ngithi hayi kulungile kube kanjalo kuphele kanjalo. Kodwa nje besingakhulumi kakhulu mayelana ukuthi uma ingane yami kanjani hayi
bengafundi ukukhuluma ngalokho phela beba nesikhwele ngoba manje okunye bengithi uthi mhlawumbe ngiyobona ingane bese nesikhwele ukuthi avele uyobona ingane uzofika bona noma ingane kwesinye isikhathi abuye vele phela that is automatic mayobona ingane noma vele ngeke ngamboni vele kwesinye isikhathi angifonele mengithe ngiyobona ingane so mhlawumbe ngithi hayi ngiyobona ingane ngihleli nengane kuphela athi angifonela video call angithola ukuthi ngihleli naye ingane ngoba ngiyibambe ngirelax kodwa manje ngibona ukuthi kushuthi uyangisearch ukuthi ufuna ukuprove ukuthi yebo kunjalo nalo awujoli usenganeni so nje kwaba nje lonto le kwangangiphathi kahle ngoba sasixabanela kakhulu ngize ngimtshede engizoyenza ngcono vele ngiyeke wena ngoba manje wena usukela izinkulumo nje kungenalutho ngoba manje lokhu wenza lento yenzayo iyona into ezosixabanisa leyo kanti phela abantu besisaba sabamfuna umuntu othanda ukukhuluma especially uma ufike wancikiswa kufanele uyazi indawo yakho ukuthi ihambe iphelela ngithi ama side chick asenesikole sawo la efundiswa khona ukuthi bakhona ababafundisayo la ku social media ukuthi mo side chick kufanele uziphathe kanjani kodwa ngoba nje welinye ilanga wakwafika endlini ekseni kwakuyi weekend wayitshela kushuthi ebusuku ngangidlele ke nami lamanzi lawa i% kushuthi ngangayibambi ifoni ebusuku anti wazi ngihlala ngeke kushuthi wayitshela ukuthi hayi kusho ukuthi ukhona ngoba wafika ekseni mhlawumbe ngo7-6 mayafika endlini ngiyaxaya ubani lo nokhaya endlini thanoka sengakogezi nobuso khona sebengoza ekseni kanjela endlini angena monke nako endlini ukuthi uyaqalaza ngithi mina lo ngize ngimtshele ndazi uzobheka into engekho nje ayikho lento yakho umthetho osehlalela la solala embhedeni ngiqeda isikhwele sihlalela kwakumnandi kodwa nje okunye ngaphandle nje kwesikhwele cha okunye kwaku right ngoba nanokuthi ngangilokhu ngimbuza because wayenanengane ngokwazi kwami wayenengane eyodwa ngaleso sikhathi yomfana and nganginokuyibona vele ehambe naye mhlawumbe ahambe naye mhlawumbe somewhere mhlawumbe bayikhiphe nengane ngangibona so nje ngimbuza babengane athi babengane naye sebahlukana and uyihlalela le ngeke ngisho ukuthi wayethi uhlala lapho kodwa nje khona ngapha kothongathi kwezinye indawo so nami ngirelaxile ngithi hayi ngoba vele ngiyambona umuntu ukwazi ukufika endlini nanokuthi nje angayiboni into engazi ngisolisa ukuthi hayi mhlawumbe khona omunye umuntu ekhona yonginakile ngaso yonke indlela wayenginakile because isikhathi esiningi wayehleze nami kanti angazi ukuthi hayi so nje wa comfortable ukuthi umuntu wakho kahle kahle bekumuntu wakho ngi comfortable ngalendlela ngoba ngisho abangani bami base bemazi bamazi abangani bami indlela nje wayephila ngayo wayehleze nami isikhathi esiningi nathandana isikhathi esingakanani naye sathandana 2 years ngawo 2 years hey phenjola manje say 3 weeks mkhulu kabi so anniversary 3 weeks sa driver ngicela ongidlulise eclinic ngizokunikeza imali yakho because ngazi ukuthi uopa ngithi mina all over social media iqale kanjani lento monga mhlambe nje ungazama ukubeka umuntu esithombeni noma nawe moso uhlela usuwethu usuyicabanga ukuthi kambe lento mhlambe iqale lapha ya kodwa mina ngangayinaka iqale kanjani mhlambe mongaqala uzame ukunderstand ezinye izinto ezincane ezenzeka leading up to the day enza lokho esizokhuluma ngakho yabo nje mina ngeke ngidlale ngaso sami kwaku right yonke into ayikho into eyingisolisa ayikho enye into kodwa mina manje nje ngoba sengihleli nje sengilimele nenenkulumo eqhamukayo kunabanye abantu abamazi usisi mina bengingabazi nabo sebengazi ngoba sengivela emafonini ukuthi hawu lo muntu lo ulimele ulinyazo osibanibani kanjani ngoba phela lo muntu bekanje engithola ukuthi usise benayo umuntu ubusy nawe nje uzenza full time kuwena unomuntu wakhe side and umuntu wakhe umdala nje hayi ukuthi umuntu amthole mhlawumbe sengikhona noma umuntu nje kanti la behlala khona indawo yendoda bowuya wena ufukulale khona la akaze ngiye ngiyolala ubusuku bonke efletini kodwa bengiya ngifike ngihlale khona mhlawumbe almost usuku lonke
Sihlalele khona si-right. Hey cha. Ngiphinde Okuwukuthi ubungalala nokulala. yes. Kuyikona ukuthi ngoba nabo Bengiconvince vele ukuthi ngilala kodwa ngingakwenzi. Mina nginale believe ukuthi awulala endlini nentombazana. Nginaye yami. Abantu besilisa bangempela Athi mina nginaye yami ngcono kuze wena kumina. Hayi ulala endlini nentombazana. Akukho right. Ngoba manje lokho engangicabanga lesikhathi wathi if ukwenze ngoba vele kanti khona lo muntu. Kanti vele kuyile. Wathi if engafika ebusuku. Kwakuzokwenza lento engangicabanga lesikhathi. Yabo. So kwaku right kakhulu nje ngoba ayikho into engangicabanga kodwa mina into manje engicabanga ukuthi yamenze ngoba shuthi lo usisi waye ngangikhwapha mina kuyena. So shuthi kunezinto mina engangizenza shuthi ubaba ekhaya ngasazenza shuthi wase kumjabulisa nokho. Waseyambamba. Umthoba inhliziyo omnandi. Waseyambamba shuthi ubhuti lo ukuthi uyacheat usisi. Ngokucabanga kwami ngendlela esekwenza nangenkulumo sengiyithola ngabantu abamazi ukuthi lo muntu onomuntu kanje and kudala bathandana. Cause la sisi khona umuntu sesangitshela ukuthi ingazi kuphela kodwa phela abantu bayakhuluma wangitshela ukuthi lo ubhuti ngathi wayesekhokhile khonto ayiseyikhiphile kubo kasisi be serious mos should babe serious and engazathi ubhuti lo nje useyibreadwinner wakubo kasisi ngendlela nami ngizwa ngayo angisho ukuthi kuyiqiniso into engayizwayo angisho ukuthi kuyiqiniso so shuthi umbamba wakhe wasekuthiwa hayi ngeke phela sengenza into engaka mase kuqhamuka umfana nje sekuqhamuka nje ozongikhipha nje kalula kanjalo qhamuke nje umfana omncane nje ezokwenza lezo zinto lezo kumfazi wami nabe umfazi ngabe intombi yami ngoduse ngabe uma wengane hayi shuthi ba decide yabona mhlawumbe ngendlela ukuthi lo muntu athi mshuthi wathi usisayi ngizomyeka wathi lo bhuti mhlawumbe ayide yambulala noma kufa wena. Now on the day ngosuku azokulimaza ngalo mhlambe uyakhumbula ukuthi ekseni ngalo langa wavuka wenzani kwenzakalani kwaze kwagcina ulimele ngikhumbula yonke into ayikho into engikhohliwe ayikho into engikhohliwe ngalela langa ngayizona no not ngayizona nje kulelo viki lelo cause kwakuzobe kwakuyiviki la Good Friday ngolesihlanu kwakuzoba Friday kube abantu bayenkonzweni bami ngangizogodwa ngemakhaya ngolesine okay so njengokuthi umuntu vele engizwana naye savumelana ukuthi ngathi kumele ngikubone before ngihamba savumelana naye kumele ngimbone ngithi ngizohamba ngolesine entambama mengiphuma emsebenzini because ngangisebenza nganginaimoto vele ngazi ukuthi ukuphuma vele ngiyadriver anginokugibela ama taxi naye vele uyakwazi ukuthi ngiyakwenza lokho so ngathi ngizokubona ngolesithathu ntambama ufike endlini uzohamba ngolesine ekseni mina ngizobe ngimsebenzini mina ngifike ngudrop endlini la uhlala khona bese ntambama uyagoduka ntambama mina mengiphuma ngiyagoduka savumelana kwa right hayi ngahamba ngayemsebenzini sikhuluma nje efonini ngisasemsebenzini athi sibuye sikhumuzana ntambama njalo athi hayi khulileka ntambama sengiphumile ngabuya ngithe nje ngisasendleleni endlini ngemfonela ntambama ngolesithathu mangimfonela mayibamba ifoni engacacisi ukuthi kwenzakalani yabo bese ethi ngoba ngangithi mina ngizodlula ngimthathe bese ethi hayi ngizofika ngathi mina hayi okay is fine ngafika endlini ngagibela empedeni ngabheka phezulu ngakhupha amabhuzu ngarelax ngathi hayi ngisazogeza vele ngaleso sikhathi ikhukhula ziyaqala ke lapho kwakunetha nje into engapheli into ka 2022 no April ikhukhula zaze around April April 13 mhla 13 kulesithathu mhla 13 hayi wafika bese ngithi nje angisarelaxile endlini bese yangifonela athi hayi ngiyeza njalo ongihlangabeza ngathi mina okay ngafike ngagibela empedeni ngagibela ukuthi ngiyalala ngambatha ngagibela ngathi ukurelax ngiyabona lokho ngqenqa nje mophuma emsebenzini ngisarelaxile angifonela ethi ngisengifikile ngehlile la stop ngihlangabeza angithi mina hayi
uyazi vele endlini ngisho ngenhliziyo ukuthi uyazi endlini uzoyifika kuseduze vele nangampela ayifikele mayifika nje endlini mina ku right angithi akho into engisuspectayo because wayiphethe Carabek wase Foot Lovers angena endlini mangena endlini athi ngibambe ngehage usirelaxile vele hawu athi umuntu ufuna ukulala nami sometime ngiyengena endlini wangikhumbula kahle wayegqoke ijacket yakhe emnyama kune jacket emnyama ngaphansi wayengagqokile wayegqoka ubra kuphela wayivula nje ijacket ngathi mina hayi nganqaba mina kodwa mhlawumbe ngidlozi lale ngivikela ngoba mhlawumbe wazothi irape ngangavuma igazi ngathi mina ayikhuleka kahle kahle wayephezulu kwamacu kwakuyinto ayijwayele ukuyenza noma wayeqala ngaloyo langa ukuqhamuka ngoThara no engingakusho hayi uThara hayi wayeqala ukwenza ngoba kodwa nje mayefika kwezinye insuku wayekhombisa ukuthi hayi namhlanje hayi sizosebenza sizosebenza athi ayixoxela nje phela ukuthi hayi sibe right kodwa ngalela langa mhlawumbe mina ngathatha ukuthi hayi vele ngoba ujwayele vele ukukhombisa ukuthi hayi namhlanje hayi sizosebenza nami vele ngithi hayi vele ngiready kanti vele phela umuntu wakho uyambona mayefuna hayi ngalela langa hayi wathi methi Thara hayi gazi lashona phansi mashona phansi igazi ngathi mina hayi uzolala nje relaxa sinobusuku bonke ngathi hayi ngifuna ukuyogeza kuqala ngale hayi shuthi inqondo yakhe ngoba shuthi wayiplanile lento wabonke lo muntu lo mina angizela ngizolala la mina ngizele lento engizele la shuthi wangaphumelela uplan A ngobusho ukuthi hayi zomuthi irape lo alale nami bese kuthiwa irape shuthi wangaphumelela le rape to aqhamuka uplan B akhipha nje isigubhu nje esingaka isigubhu lesi esikhaviwe sikhave ngento nje ngathi icover like ufaka itape ngabona la phakathi kudesana kodwa ngoba ngangazi ukuthi wayithe uzongiphathela ichibi okay wenza kanjalo mina ngihambe ngithi ngiyogeza etoilet bese ethi hayi qala ukuchatha nayo ichibi ngikuphathela lelo bakade uvela ulithenjisiwe ngathi mina ayivele ngeke ngikwazi ukuqala ngigeze bese ngigcina ngokupeyita angiqale ngipeyite bese ngiyageza hawo kanti hayi sengilahlile selingilahlile la kithi hawo ngathi ngiyayisebenzisa lento ngayithi ngiyayifaka ngemumva yangilimaza yangishisa lento lena namanje inhlungu zakho hayi ngikhohle kwangathi akaze ngiwadla amabhodlela noma ngiphuma ama razor kodwa khona yayingisika nje lento la ngaphakathi la ngemumva ishisa into ongakazi ibona isika ngathi khona into ngifaka amabhodlela esinyeni yabona le nto leya ngithi ngiyakhipha lento ngathi khona shooting ngizothina awulibona udobo ukuthi molifaka kunento eyihuki mayibuya ibuya na something lento ngathi mengithi ngiyafuna ukuthoiletha ngiyakhanula lento kuba ngathi kuzophuma yonke into engaphakathi esisini sami hayi ngiyeke ngavula ishower ngabetha indisho ukugeza ngafaka amanzi phakathi ngagibela ngahlala kuyona ngezinqa indishi le ngafaka amanzi ngaphansi ngafaka amanzi ngizwe ukuthi iyangishisa ngizama ukupholisa hayi lutho agcine ngithi ngiyakhipha hayi vele ngiyeka ngathi mengimtshela umephi yena eminyango etoilet ebathroom uyakubuka nje uyangibuka ngimbuze yini lento ngifaka yona engilimazayo athi hayi wena amanzi lawe echibi yalazi nje ichibi indoda enjani enokhalisa ichibi ngithi mina wekho amanzi angiqali phela ukusebenzisa ichibi amanzi awekho nje ngithi awunginikeze ifoni yami mfuna eclinic hawu shuthi wabona ukuthi hayi mengiye eclinic ngizofika kuthiwa wenzeni lapha uzofika usizakale futhi nase clinic kahle kahle lento afuna ukuthi yenzeka ngeyenze athi ithathe iplant la nami nje sengiyinto engicabangela njengoba vele manje ngoba vele kwakuzokwenzeka vele ngaso sikhathi thatha ifoni yami wavela wayithatha ifoni yami ayisekamereni wathatha isikhwama sakhe esincanyane nje ayisiphethe wayiphuma ngomnyango uyakushiya kanjalo nalento ayiqalile angishiya endlini ungishiya kwakhe endlini uthi uyofuna imoto ezongisa eclinic ngathi mina hayi ngithe mina lethi ifoni yami ngifonela umngane wami ukuze
akwazi ukuthi angise clinic ngoba unemonto and mina ngangingisakwazi ukuthi Okay, usakwazi ukudrive. ukudrive ukuthi kwenza kanjalo hayi sahamba along the way mase ibuya after 15 to 20 minutes mebuya wathi imoto seyitholile sahlale kancane kwase kuqhamuka le moto kaUber ne mengithi imoto kabani le kanti mfana vele ngimaziyo so ngagibela emotweni saphuma sahamba along the way mesifika endleleni ngasesikoleni Fabrice lapha ngithi mina ngomela amanzi cela ninginike amanzi ngifuna ukuphuza ngikhuluma no driver because ngiyamazi wathi udriver udriver wangena la ehlala khona mayengena la ehlala khona ngenhloso ukuthi uyongikhela amanzi ya amlandela usisi ulandela ubhuti lo bayongena ngaphakathi lapha mina ngaleso sikhathi ngibulaza inhlungu baphuma belandelana sebephethe isigubhu samanzi lesi singabonakali futhi nangaphakathi isigubhu njengisijwayele so driver angene nosisi angene ubhuti lo ngaphambili afika ngithi mina ngicela ukunika amanzi ngidlulisa isandla la kuyena esithini ngithi ngicela ukunika amanzi because ngangihleze emva kwakhe ubhuti anganginika amanzi anike lo sisi isigubhu uhleli ngaphambili lo sisi okay no usisi ehlezi eceleni kwami okay asinike usisi eseceleni kwami usisi mase sinika mina ngikhumbula nje kahle impela kwenza kanjalo mase ngithi ngiyasiphuza ke leso sigubhu leso ngicetha amanzi hayi ngasho umlomo hayibo washwaqa umlomo ngawuza ugoqana umlomo ngixakeka ukuthi yini lena mina ngisakhula amanzi ebattery ngiyayi uthi mawuyathi wa test nje wathi mhlawumbe kancane iconsi leli ngathi nebattery ngemusa ingane mothi mhlawumbe ulitesta la mothi eliphelile udlala ngalo yeza ukuthi liyakuncinza ngishisa lento engishisa ngibuze yini kanti eninikeyo nabi bangangiphenduli bashaya imoto angithi ngazi clinic mayifika ngase robotini esikhundleni sokuthi ingene ngo right eclinic because iclinic asotho ngathi sobala abadlule nami bahamba straight bayobheka kwakusawo Nedbank ngale ngoba manje sekuMidas bafike bami ngase Nedbank ema parking eduze kwalama flat ahlala lo sisi lo kusithe sahleli baphuma bame ngaphandle skisi bame ngaphandle mina ngisale ngaphakathi emotweni kuphuma omunye ubhuti emaflatini egateini bephuma lo bhuti lo angimazi wayifake nje imask ivale la nekepisi kodwa nje amehleni ngangimbona so nje isiquva nje aphume lo bhuti lo akhulume nosisi lo anginake lutho kusho ukuthi mebekhuluma kusho ukuthi konke ababekhuluma bangifaka emotweni bangena emotweni but drive number eKingshire Airport la emgwaqeni ngasemahasheni moyo drive clinic mos la baya ngakhona clinic sebeyishiye ngemuva iclinic isele ngemuva hayi sihambe bangaqhubeki ngomgwaqo onormal bangena umgwaqo omdala umgwaqo omdala nje namahlathi wonke umuntu ngicabanga ohlala ngapha uyawazi lo mgwaqo hamba ngapha ngemuva ngazi sasiveza izinqa ngemuva ngifika nje esibhedlela eclinic nje ngivela izinqa nje ngemuva khona hayi mesifika ngasemahashini baphinde behle kube ngathi khona ubhuti athi engikhumbula kahle into ayikhulumayo wathi usawufuna into ezosiza mina ngixaye ukuthi yini ezosiza mina bayishiye ngemuva into ezosiza mina manje kuyiwa emahlathini so angene emahashini ngithi ayahamba ngathi sebusuku ke manje because kwakusebusuku vela angiboni ukuthi uhamba uphelela lapha hayi ngoba vele nganganakile ngisanakweza inhlungu ahambe mehamba isikhashanyana abuye back bengenzi lutho futhi ayikho into abanginika yona ukuthi yini ezongisiza ba drive back mina ngicela udriver kwesibili ngithi driver ngicela ungidlulise eclinic ngizokunikeza imali yakho because ngazi ukuthi uOba ngithi mina ngizokunikeza imali yakho ukuthi ungihambisile wangise eclinic usho ukuthi imalini and then ungishiye nje eclinic mina ukubuyela emva ngizobona ngihamba kanjani hayi lutho driver ayishaya straight ubuyela back endlini la ngihlala khona mayibuyela back endlini nami ngiyabona manje ngithuleke manje angisazi ukuthi iclinic andakusayiwa kwenzakalani and useyinhlungwini futhi nake nezinhlungu yonke lonto le angidrive abadrive babuye back endlini mebefika endlini mina kube mina aqala ngehlaka ngisho nelendlini
ishona endlini kusahambeka kodwa hayi ngiyancenga mina yabo kuyitshela ukuthi hey lento engiphethe vele ngiphethe manje indaba okuyidambesela ngeke ungisize hayi ngifight ngihambe ngendlini ngifike endlini ngingena ngangena qala endlini ngibeze ngathi baphikisana lapha emgwaqweni engathi udrive wefuna ukubashiya laba bathi angabashiya akabalinde ayi ngifike ngigibela embhedeni sebe u3 manje yilo driver ubhandi Mbumbulu Ndini yilo enimthathile imbozile and then nalo sisi yebo bawu3 hayi ngingena endlini ngigibela embhedeni ngisalalela inhlungu ngithi ngisalalela inhlungu sekuyahleka phela noma kuthiwa kuyahleka kufiwe ngoba sekuyinto esiyadlula kodwa nje mengisifika embhedeni isikhashanyana bhuti lo esimthathe emafletini ayavela ahlale kimi ngomqala enqini beke phezulu anqini hawu shothi yena unqinya wakhe etshela ukuthi ungipresse umqayi ipipe leli lo ngicishe umphefumulo kanti upresse esayidini ngimbuze ngithi mina ningibulaelani ngenzeni hayi vele ithi nje intombazane isho ngiyanye bekisande hayi angithi ngeke ke kwenzeke lokho nami ngilwe ngilwa ngazi kamandla ngangwathatha ngilwa ngicabanga ngilele le ndoda ihlephe wami inayo nomzimba omkhulu kunami hayi ngiphakame nayo ngisiwe le phansi ngasikhathi ngiwele phansi into eyangisizayo cause ngangiwile should I sing overpower cause yangicindezela ngangisengilele ngesisi hlezi la emhlane kumina ingipressele phansi kanje mengipressa phansi kwakunebhodlela lika B ngikhumbula kahle endlini donsa ibhodlela ngilishaya phansi ngimgwaza inyawo ngikhathi ngimgwaza inyawo angidedela ngivuka ngaleso sikhathi ukuvuka kwami yodwa into engicabangayo ukubaleka ngiyamemeza ngaleso sikhathi ngicela usizo ngicabanga ukuthi kumele ngiyophuma eminyango bengithi ngiyophuma eminyango ngagcina umnyango ngovula kune gate sekumele ngivule igate angibangi salivula igate bangidonsa bangibuyisa ngaphakathi belekelelana naye usisi ngoba impahla and phela futhi week ngoba ulimele because impahla ngigqokile nje zadabuwe because isikhindi angisigqokile ngisesibhedlela lesi sasiyelo ngikhumbula athi namaphoyisa futhi asithatha angisazi nokuthi siphi sasiveza izinqa ngemuva ngifika nje esibhedlela eclinic nje ngivela izinqa nje ngemuva iskipa ke sadabuka saphela ke sasala kubona kodwa futhi ngathi basithatha bahamba naso ngoba sikho so ngalwa ke ngisengilwa ke manje ke silwa nale ndoda ke usisi wayiphethe ibhakede eliyele limpofu nje ilale kwangelami lasendlini ngangikhangala amanzi ngibeke so ngithe ngisala nale ndoda ayisile nale ndoda sile nale ndoda ngithe ngisabhekele esayidini ngoba usisi wayengala le side engakami ngezwa ngento engibhunyela ishisayo ayingishisa lento vele ngicimeza ikuthela kephi manje lento eshisayo yabo umothela umuntu ngebhakede ngamanzi lesikhathi engithela ngeacid engalesikhathi ngacimeza same time so mangicimeza ukucimeza kwami so babe ngasangibambe ngaba lo bhuti wangasali nami engasangithinta engasenze lutho ngikhoze ngase ngizwe ukuthi wayengangithinta wayengenze lutho kodwa into engiyilwela mina ngoba ngase ngiwavalile amehlo ngangilela ukuthi ngiyophuma eminyango so ngafike ngavula umnyango ukuvula kwami umnyango ngavula igate cause ngangihamba nangeenyawo emva kwalokho cause ngangazi vele emqondweni ukuthi mengisemnyango mengiphuma ngibheka le ngiyazi ukuthi khonani ngala mengiphuma ngibheka le ngiyazi ukuthi khonani ngaphuma ngabheka le mina ukuphuma kwami ngibheka le ngahamba nganokha komunye umuzi ukunokha ngoba indonga ngangizizwa ngesandla kanje nganokha komunye umuzi ngicela usizo ngeke ngisho ukuthi kwenzakalani ngoba ngangalithola usizo kulowo muzi lowo kodwa umuntu wayekhona phakathi umuntu wesilisa wangakwazi ukungisiza mengimemeza ukuthi ngiyasho ukuthi kunabantu abafuna ukungibulala la ngangalithola usizo ngaqhubeka kahle nje uzovulela igebengu ngaqhubekela phambili nganokha laphana abagcina bengavulanga nakhona kodwa ngiunderstand lawo mhlawumbe abantu besifazana abahlala lapha because kwasekusebusuku vele
ngaqhubeka futhi ngaya komunye umuzi wesithathu menginokha komunye umuzi wesithathu kwaphuma komunye ubhuti kwakhona wathi kwenze njani futhi mengibona uyangazi vele wathi akwenze njani ndoda ngithi mina la isikhathi amehla avaliwe angiboni ukuthi kwenzakalani yabo ngavalile ngizwa ngezwi mengibuza kwenze njani ndoda ngithi khonto abangithele ngayo and iyangilimaza emzimbeni bafuna ukungibulala lapha endlini khona abantu abalapha endlini athi ke lo bhuti lo angibambe ngesandla angihlalise phansi bese kwazi ukuthi athole abanye obhuti abazokwazi ukuthi banginike usizo so uqhamuka omunye ubhuti wamakhelwane futhi komunye umuzi bebe babili baqale bagodi bahambe beyindlini la ngihlala khona ngoba kuseduze phela mebefika endlini bafika akusekho umuntu endlini kodwa kuvulekile kuyabonakala ukuthi utade contact sebebalekile so baphume futhi ngendlela ayingemva ngoba usisi wazi yonke phela indlela lapha kwazi mina fana nokuthi umuntu ubafika njalo so wazi yonke indlela so ke ababuye bathi ayasibatholi abantu lapha endlini so ngise ngithi mina ngicela bangifonelele umngani wami noma bazama ngibuza ukuthi akekho umuntu onenamba kamngani wami igama lakhe uMelusi ngithi akekho nibamazi ngobhunu eGwaveni la ngihlala khona ngithi mina akekho onenamba kaBhunu ngithi bathi asinayo inamba kaBhunu iphi yakhe ifoni ngithi mina bayithathile ifoni yami kodwa nabe imibuzo emingaka umuntu ulimele usabuza imibuzo emingaka ayi ugcina eqhamuka omunye ubhuti wasithathu nje omunye ubhuti engimaziyo athi hawu angibize ngegama awuphakamani kwenze njani ngithi mina abantu bafuna ungibulala ngicela ungifunele uBhunu athi okay avele lo bhuti lo athi hayi ngizogijima ngiyomlanda uBhunu abavele kuseduze agijime afika abanokheleka uBhunu bamtholeka abuye ngoba weza uBhunu eseza nemoto yakhe because wayemfika wamtshela ukuthi ngidinga ukuthi ngiclinic ngaso sikhathi wafika nemoto yakhe ngoba bafika bewu2 nomngane wami omunye kuthi usicela bafike bangithatha ngoba banginte ngabe ngakwazi ngisho ukungithinta phela bazi ukuthi lento engithelile because ngabatshela ukuthi lento iyangincinza lento iyangishisa lento engithelile emzimbeni ngiqimbile ngaleso sikhathi kwangabonakala ukuthi khonto kwakuba umzimbo nje omanzi nje kuphela so ke kodwa umanzi kodwa uyayizwa ukuthi iyakuncinza umanzi lento iyangidla lento because ngangisho ukuthi ngiyafa lento iyangidla lento bethi awusaboni emehlweni ngithi mina yabo mengavula amehlo manje ngoba lento ingincinza mhlawumbe ngizolimala yabo ayi ngoba nganginyuka indawo nje ehlela ngimele nginyuka idebhisi imoto yayiphezulu wathi angibambelele ngezandla kuyena la ejacketini ayigqokile uMalusi ngabambelela ijacket ukuze ngikwazi ukuthi ngibe ne-direction ukuthi ngiyaphi okusahambeka ya kwakuhambeka ngaleso sikhathi because nalezi inhlungu ezazilayo zayisekhona nale ngizesemzimbeni ikhona ngangena ke emotweni sa driver ke saya eclinic kodwa into engafike ngabatshelana abangani bami ngathi mina uPrincess owenze yonke lento igama lakhe losisi kwakuPrincess ngithi awuyena bamazi vele kwathi wakwenzakaleni ngathi mina yabo mina ngathola yena owazi yonke into ngathi mina ayifonela amaphoyisa bafonela amaphoyisa nje angifica eclinic ngivula icala ngavula icala same time onesi bangisiza ngala mina ngibheza amaphoyisa ngala ukuthi ngiyazi ukuthi kwenzakaleni angifuni kuze kube khona into eyenzakalayo kungatholakala ukuthi kwenzakaleni yes ngoba istatement ezangayibhalaza u3 zisho into eyodwa efanayo because ngayibhala nje istatement zo3 ngasibhala eclinic sokuqala utho ngathi esesibili ngasibhala ngisesindisweni esesithathu ngasibhala sengise Albert ngaze ngise Albert sengisibhala nakhona lesesithathu ngangivaliwe amehlo ngangasaboni ngoba nawabona nje ukuthi ngiyakwazi ukubona manje ngangasaboni total yabo ilight leli lalingilimaza so ngathola usizo kanjalo ukuthi ngicine ngikuphumelelile ukuthi ngeclinic ngoba kunomunye owasho ukuthi cause sebebaleka baqashe ngimoto yomunye umfana lapha eGwaveni ukuthi cela abathatha abasothongatha ohlawe baqasha nemoto zabantu abaziwayo lo wokuqala obeyi-Uber Mbumbulu nayo uyamazi obekusehlangene nale ntombazane nalo ababaleka ngawo futhi umuntu omazi ngiyamazi futhi so which means bonke ubufakazi bukhona nabo nje ufakazi ngoba naye lo sebehambisa uyofika ngisho athiwa bayombuza amaphoyisa uyofika abatshela ukuthi babe bawu2
kwakusisi komunye ubhuti uyazi nokuthi wafika wababekaphi futhi ngoba wathi mesethola istory lo bahambisile ukuthi ayazi izolo kulimala uphakamani kanje uthi hayi man labo bantu banjiswe mina ish anti yabona okusho ukuthi lento yabo nje baphumelelanga ukuyenza ngoNkulunkulu ukuthi hayi egcina ukuthi hayi lento eniyenzayo bafana lo muntu ngowami ngeke kwenzeke kanjani hayi mengakovumi nje uNkulunkulu usuke engakovumi manje tshela mina ke enze yonke lento nalomuntu ayenza nawo babaleke usesibhedlela ifone yakho iphi ugcine hambe nayo ayikho cause ngisane box layo cause ngisanda kuyithenga leyo phone cause namaphoyisa ngawatshela le phone abahambe nayo ngisanda kuyithenga ibox isenda nokuthi le phone yami khombisa ukuthi ifone yami box inayo konke namaphepha lapha bahamba amaphoyisa futhi afika ithola lento engibatshela yona. Fast forward to today icase iloku ihlehla yini enza ukuthi icase iloku ihlehla kanje ubufakazi bobuningi kangaka buningi kakhulu ubufakazi obukhona kodwa ke yingakho kwesinye isikhathi sibuye ngingayifaki effort yami kakhulu endabeni yomthetho ngoba manje umthetho wase South Africa asicindezela abantu besilisa hayi mina ngufakazi hayi angicindezela mina ke nje hayi ngicindezela yabona lokho kokugcina ke lokhu nje kuvele kwabasobala nje ngosuku lwecourt nje umhla ka8 kwabasobala ukuthi something wrong la ngadlambe ngoba manje lokhu sifihle eSouth Africa sebengakwenza abakwenza kodwa mina ufakazi nginabo ngeke ungitshela ukuthi umseshi athi ufakazi akamtholanga for 2 weeks emazi enenamba yakhe efoni azi ukuthi uhlala kephi and mina ngasho kwi statement ukuthi ngiyamazi lo muntu and abantu futhi aba around ofuthi amsho usababona kuyenzeka nje uhamba uhlangane nabo ngiyamazi ngiyambona naye ufakazi ngihlangana naye emgwaqeni ufakazi uke wakhuluma nalo sisafter lesigameko wathi ayekwenza ayokwenzelana akaze ngikhulume naye akaze sagcina nje ngosuku lesigameko enkantolo kwenzeka inhlangano siyahlangana kodwa ngikhuluma lutho futhi nje angifuni ukukhuluma mhlawumbe ngaze ngikhuluma amagama abheke eceleni mase inkantolo sekuthiwa ngathi ngumuntu odlama ngifuna inkantolo lenze ngathiwa mina ngiphazamise icala angifuni kube yimina engiliphazamisayo umnikazi wami ngifuna kube yibona lingathi mase kuthiwa hayi wena wenza ukuthi wrong ngifuna bona bakhonto wrong yenzakalayo kube ikhombe bona yonke into ngoba mina nginomfakazi omningi ama record akho sisi ethi bengibulala ikhona even ngisho nabantu abayokulanda bagcina bekwazi ukukunika usizo labo bantu bawofakazi yes wabe bewuthu bayakufica bayakubona isimo sakho labo bantu bangachaza everything ukuthi bafike babonane befike endlini bazi yonke into because yonke into engangithi bayisebenzisa bayifica amaphoyisa endlini because iayini ababenkinya ngayo ikhona lapha intambo yakhombisa sure angikinya nangeayini kombe ukuthi ngangibulawa manje ama injuries lento ababekushisa ngayo sibuyele lapha kulento ababekushisa ngayo mangabe ufika esibhedlela bathi yini laba ayikuthela ngayo ishisayo no esibhedlela bagcina nje bethe iacid phela bangasho uhlobo leacid kodwa abantu ufuna ngabe bazi kangcono ukuthi yini cause babethe amaphoyisa athatha isikhindi sami engangisigqokile athi asazosisa la testwa khona ukuze kwazi ukuthi uhlobo leacid kodwa bebengazi bantshele lutho ngoba nanokuthi ke athatha inamba yami nenamba yakhe usisi ukuthi befuna ukubona ukuthi emafonini sasikhulumana umseshi wathi abuyile lawo ma result kodwa akazi angikwazi ukuthi athini nanokuthi bafuna ukubona ukuthi ngesikhathi ethi wayibhize ngoba wayibhize phone engishiye endlini wayekhuluma nobani yini la ikhuluma nalowo muntu ayikhuluma naye ethini bekhuluma ngani ngoba obvious wayengafonela usizo wayefonelela nje abanye abantu because I'm sure kokuqala sesiphuma endlini sesihamba ngeke ukuthi akamfonelanga lo muntu esephuma lapha emafletini lo safeza umthatha emafletini ukuthi babexoxa bethini naye kufanele lokho kube khona kuma record yabo so nje ufakazi nje buningi nje ufakazi ukuthi nje uthatha eSouth Africa iyasicindezela abantu besilisa ngoba kube yimina mina bekade ngaboshwa kade waboshwa ngabe kade ngaboshwa ilento engishoyo ukuthi
as August siwazi nge-Women's Month eSouth Africa kuhlezi abantu besifazane beqoqa kuma-conference kuma-workshop kumantontoni ba-empowerisha abantu besifazane phansi nge-gender based violence. We even have a 16 days of activism naye ekhuluma ngayo i-violence and isikhathi esiningi sifocus ebantwini besifazane ney'ngane. Abantu besilisa siyabakhohlwa ukuthi kunabantu besilisa abahlukumezekayo abangayitholi i-justice abagcina futhi bengayitholanga i-justice as all. Uma ungabuka nje i-case kaSenzo wafu Senzo kwakunabantu begcwele indlu uyolanda unyaka wesi9 manje i-case ayinamphumela kodwa baningi ofakazi bagcwele indlu. Cabanga. Same thing nakuwena baningi ofakazi bakhona abantu abakulanda abantu abafike bakuthatha everything. It's there kodwa i-case ididizela ndawonye. Uma ngabe nifika lapha ecourt i-case ihlethiswa isizathu usinike kuyekuthiwa yini? Last time ngingakhulumi nje lokwa recent lokwa kaJuly. Lokho okudala nje bengifike enkantolo ngifike ekseni mina nje ngo-8:07 sengisenkantolo qala ngo9 ukusebenza. Ngifike enkantolo ngibone lo muntu lo ongimele ecaleni sikhulume asho ukuthi hayi kuzokwenziwa kanje ngithi mina okay ngilinda isikhathi mase ngibiza ukuthi hayi asingene ngaphakathi. Awafike kubiza usisi mase kumele kubiza usisi mhlambe kuba maminisha ambalo akukhulunywa naye ngazi ukukhulunywa bese ngiyangena sengingena wami kuthiwani ngizotshela ukuthi icala siyalihlehlisa usisi akazizwa kahle through dokotela othe uyagula. Wena mombuso uyebuke komuntu ongazizwa kahle. No ngaleza sikhathi ngiyahlewa lobakufiwa. Ngaleza sikhathi wayikhulela usisi. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe shuthi uthukile usisi sezizwe ngathi akekho right ngoba ukhulele phela umuntu okhulele eSouth Africa uphatha kahle. Ngathi mina shuthi kumnandi impilo yakhe yaqhubeka nje seze wamitha nokumitha. Wakhulele usisi ngoba ngiphuma esibhedlela mina ngiqala kuye court ngeze kuthiwa useno 5 to 6 months. So vele mina ngase kusho isima ekulimaza wayekhulelwa. Umuntu ophatha wami ecala ulo nje umeli wami lo engimele ecaleni wayengitshela nje athi ngiyecala nje ukubonana nje siqala nje athi hayi ukhulela kuyona ingane yakhe khuleka washo kanje athi sekhulela futhi akuyona ingane. Uyazi ukuthi nami ngicabanga lo nto ukuthi phela lo muntu mayekulimaza wayesekhulela ngathi mina akuyona kodwa ingane yakhe. Hayi wayengakakhulela. Wayengakakhulela phela mina ngahlala esibhedlela ngahlala 8 months esibhedlela. Sure unyaka wonke. Kulo 8 months cause icala ngili-attende 2021. 2021 unyaka usuphakathi noma ngasakhumbula inyanga kodwa eseno 6 months. Okusho ukuthi ngoba mengikhumbula kahle ngathi mengibala wamitha ngase ngilala 3 months esibhedlela. Yeah. Wase yakhulela. Okusho ukuthi nje yena waqeda ngento ayenza life goes on wamitha nokumitha kumnandi nje kuyena. Kumnandi impela cha. Manje ama injuries owawathola that day bani angiyengizwe bengabe khulunywa ngama wound bends kuthiwa khona o3rd degree khona o2nd degree awakho bawa categorize kubani? Mina nje noma ngasakhumbula ukuthi babethini kodwa nje babewasho ngama-percent. Babethi mina ngishe u40 45 or 43 lapho 43%. Kodwa futhi ukusha kwami ngoba ngangihlezi kuma high care. Ngendlela ngangicritical ngalendlela ukuthi hey yonke into usizo kwakumele ngihlezi ngigadiwe ngoba yonke into eyenzakalayo. Cause indlela isimo ngangikusona cause nalento ayingaphakathi phela into enkingi. Yangiphuzile futhi ngichatha ingaphakathi uyiphuzile uchathile nangayo ingene ngazo zonke nje imbobo ezicrucial yaphinde yabasebusweni futhi. Nendlebe lento ingenile endlebeni. So ngiqondo yayisusa completely indlebe. Indlebe anginayo nathi indlebe anginayo ngale. Yasha nje yafonqoka yaphela wakho ukuthi bayikususa yasala nje into encane aphoqa ukuthi bayisusa. Ukubulalelani ngempela ngaphela mangabe unomuntu wakho naye nomuntu wakhe kwakufanele akushiye. Ayi angazi ingakho ngithi mhlawumbe wathi hayi uyafa noma kufana. And into engixakayo ukuthi ngoba lo muntu mina wazi wami ukuthi sasi right kakhulu because wathi efika endlini wafika yena kwakumele yena ukuba engithanda ngalendlela
kwakumele yena asho ukuthi yabona Phakamani sengenza iphutha kanje kanje. Ngicela ukuthi ubaleke noma wenza ukuthi ubonke wenza kanjani sekonakele. Nami ke mase ngiyabona ukuthi ngenza kanjani kunokuthi kugcina sengilimala. And wazolenza iplan phela njengendoda lena ukuthi futhi kuze kube uye onesandla esingaka ekukulimazeni. Mina understand yazi abantu besifazane yazi kuye kuthiwe umuntu wesifazane wazi ubhlungu bokuzala umntana unezinseka. Even ngisho kuthiwa lapha estrateni kushawa iphara. Siyalazi iphara ukuthi lishawa ngoba ligangile or lenze ini. Abantu besifazane abakhuza kuqala ukuthi hayisekwanele manje miyekeni manje. Manje mekumuntu wesifazane makuyena ozosuka enze wes uyenza lento emntwini othe uyamthanda oke wamgona wamnika ngisho umzimba wakho kanjani? Akwenzi sense. Mina ngazi ukuthi wayengenelwe yini usisi lona. Ngoba lento ayenzayo ayixolele kodwa ayi uxola kanjani into enje kakhulu ngoba manje ngithi awusasebenzi angisebenzi manje ngapha unama medical bills kufanele uhambe esibhedlela because ngiyabona nesikhumba sakho sibukeka engazi ukuthi sisa repair abenze njani basika baphesha kwezinye indawo angisika la emathangeni yonke le ndawo ngisho la engalweni kwafaka isikhumba esisha yonke le ndawo la amahlombe ikhanda kusuka ekhanda la sibala ikhanda kwehle kezantsi entanyeni yonke umqala la nala esifubeni nangemuva emhlane nala istrain afaka isikhumba esisha la a complete new bayibiza ngani skin graft so ngoba vele ngendlela okwase kwenzeka ngalo kwaku deep ukuthi akulula ukuthi kuphole manje bekushiya bakuzosala kuneyimbobo yona into eyenza ukuthi ngigcine mhlawumbe sengihlalo 8 months esibhedlela ngoba mina ngahlala ukudlula bonke odini uMabhenzi ngahlala kakhulu ukudlula wonke umuntu engangibafice khona bangishiya kwafika abasha bangishiye odini kwafika abanye bangishiya ngoba ngangize ngihleke mina khona abanye ke babeze bekhala isibhedlela kuphenduka ikhaya bekhala izo 2 months abantu lapho ukuthi ayisehlala 2 months esisithi isikhathi ngivele ngihleke ngithi nginesikhathi sokudlala kade ngafika mina la bethu ayibuza usibiya ngase ngiexample esihlinge esibhedlela sure thabuza usibiya ukuthi kwenzeka kanjani nanokuthi ke engingakutshela abantu abalimele noma abagulayo kubalekile ukulalela onesi nodokotela abo mina ayikho into engangiphikisana nayo ekuthiwa ngiyenza ufuna ukuphila iyodwa into engicabanga emqondo nami ingane yami kuphela ithi mina ngakhulu baba nginaye namanje sakhona eyami ingane izokhula ubaba ingasekho yabo kungiphathe kabi lokho ukuthi ngeke ngifune ukuthi ngihambe ngishiye ingane yami izokhula ibe yini ngifuna ukuthi ikhule ngiyibuka manje unayo ummeli anginayo ummeli lo khokhelwayo lo ngamnikwa nje inkantolo yena mmeli enginayo lo ngicabanga ukuthi kuzofanele siyikhulume leyo behind closed doors ngoba mhlambe enye yezinto engakusiza ukuthi uthole umuntu ozokulekelela ak-advise nawe legal wise ngoba uyabona ukuthi indlela ekwenzeka ngayo i-sound ingekho fair labantu bakhona bayaphila ba-around labantu uyabazi labantu nawe unazi izinamba zabo akuyena ufakazi lo ekuzoqageliswa kuze kuthiwe hayi akulethe umdwebi ukuthi wayebukeka kanjani umchazi abantu abakhona ba-all around ngisho umenzi wabo ububi loyo ukhona uyaphila kumnandi yonke into i-right kuyena so why icase kanjalo enayo yonke information esoba lizodile ngaleyo ndlela and ke wesiphathi usisi lo uyamphika lo bhuti lo samthethe efletini uthi awayengekho akekho nje umuntu onjalo so manje uyahlanya wabona into ezinjalo ubona into engekho akumina ngedwe ngisho ukuthi wayekhona nalaba bakulanda no driver uyasho ukuthi cha khona wesithathu phela udriver uyayikhipha yena uthi akayazi le indaba yama plan ukuthi kwenziwa kanjani wayengazi yena ukuthi kwakuzobulawa ofisha ukuthi futhi kulula ukuthi ayikhiphe ngoba ngabe uhamba ngemoto ngoba uthi wena umazi Uber vele makuthiwa ngihambisa endaweni ukuthi awubuzi kuyokwenziwani basebenza imali phela yeah and kuyena fakazi lo ohlehlisela icala ngoba ade kuhlehla ngimhla 8 ebengekho lo kuthiwa akatholakala umuphi lo we-Uber noma lo wesithathu lo we-Uber lo athi umsesha akamtholanga
kulo 2 weeks anike wona umseshi ukuthi akasitshele ukuthi asikhumbuze ukuthi siyanini enkantolo khona lamaphepha esinika wona ukuze sisayine akanikwanga ngokusho kwakhe ngoba wathi akamthola efonini and akamtholanga la ahlala khona so mina mase ngimfonela ngalo usuku ekseni enkantolo sengisenkantolo sengizwe ukuthi kuthiwa akatholakala ngathola indlela ukuthi ngimthole mina mase ngimthola ngimbuza ukuthi yazi ukuthi uyafuneka namhlanje enkantolo wathi akakwazi nalokho ngithi mina akafikanga umseshi kwena wathi hayi akafikanga Shuthi akaze afike wakufika umseshi ngithi mina usahlala khona athi ngisahlala khona Shuthi khona abathengiwe ngangifona nje ifoni ngiphethe kanje la speaker kukhona umseshi kukhona lo ngiphethe wathini mongabe umfonela wena umthola phambi kwakhe uthi lo umseshi phela uthena lokho ephela uthi hayi akamtholanga uze uyamtshela mina ngitholanga ngikufuna uthi lo naye mina ngihlala la ngoba ngihlala la engangivele ngihlala khona uthi ke uthi mawungidinga manje wazongilanda ngisendaweni ukuthi wathini akaza amlande phela into eyenzeka inkantolo yathi ngoba ulo wayengimele icaleni wayethi ufuna ukuthi inkantolo yathi icala lami liyaqala ngoba lizoqala kuqala khona elinye elilandelayo wathi uzama ukuthi angcona aqale lele belilandela kugcine lami ukuthi sizokwazi sithola isikhathi ukuthi siyolanda lo muntu abuye banqaba ke bathi ngeke kwenzeke ngoba bathi izimoto isikhathi senkantolo hayi kahle sinqala bathi hayi liyahlehliswa icala lihlehlisela umhla ka28 October 29:30 nangomhla ka1 November engathi nalokuhlehla kwamacala bak enjoya yo hayi manje ama injuries wakho how do you maintain iskin I remember you once mentioned ngesikhathi sikwi live ukuthi you have to go to this isibhedlela once every month or something like that isibhedlela ngiyaya nje lesingami ngiqhubeka qhubeka namhlanje lesine ngesibhedlela ngiyonza operation lesine lesiyakulona ngoba kuzoba Monday Tuesday Wednesday Thursday ngesibhedlela i-operation bazo operation emehlweni amehlo afetha kanjani awuboni leliso leli libona 100% kodwa manje leli alibona 100% kodwa mongibuka ngathi leli libonayo leli ngoba ngathi lona la-affected kodwa lona libona 100% labonakala leli li red all the way up until yabo ngoba li red angithi sekuseni mengilele ebusuku alivaleki lithi thaq akwasha inkophe hayi akuzona inkophe athi yabo mengithe ngicimezela anti yabo ngathi iskin sishrinkile sengiyabona ukuchaza asikho soft ukuthi ngingavaleka thaqa amehlo so shawa umoya iso lami and dokotela uthi akufuneka lishaye umoya ngoba ngesikhathi liba dry liyangilimaza akukho right lihluthi be dry nathi ukucwayize ngoba kuhlezi sicwayiza kubalekile usuku umantesiso suye seku dry kufuneka kube dry ukucwayiza kubalekile manje mina mengicwayiza angikwazi ulivala lonke ngiphinde ngivule liya halfway bese liyavuleka mengilele ebusuku lihlezi livulekile lishawa umoya yabo so kumele ngiyokwenza operation nakhona sengiyokwenza i-operation yakho nesibili noma esithathu bezama ukungisika la ngaphezulu kodwa inyama ayibuyi hayi kunzima so this time kodwa bebejwayele ukuthi bangisike ekseni ngiphume entambama this time bathe bazongilalisa ngihlale ngoba bafuna ukulimonitor kahle ngicabanga ukuthi operation izoba nkulu this time and then hayi operation yalave sengiyenzile vele ngiphuma kuyona sanda kuphola emqaleni but ngisazokwenza enye futhi khona la emqaleni ngoba abakwazi ukwenza indawo enkulu ngesikhathi esisodwa benze kancane kancane ngoba nginane operation vele ye-stomach bag manje ususebenzisa istoma ngaphakathi kwenzakalani emathunjini asha ngaphakathi phela ngemuva la ngangasakwazi ukuba nama-break kwasuke iphumela ngoba kusho ukuthi ngesikhathi ufaka lento ayifaka le echathweni iyakushisa i-intestine lenkulu ngaphakathi so bese ngoba into eyenza ukuthi igcine sekuvale kwase kukhona inyama eyiphuma ngemuva ngikhumbula kahle eyingaka phuma enqeni ilenga cause ngangisazosindisweni ngisuka khona osindisweni ngiye eDington ngahamba ngabo 1:30 i-ambulance ingihambisa cause kuthiwa ngidinga ukuthi ngiye theater same time hayibo yazi idlozi lakho li strong and ngafika igazi mina
udokotela laphana wathi igazi lami selincane kakhulu emzimbeni mina njalo ngase ngifakele igazi ngifakele igazi njalo nje i-drip ngaphi igazi ngapha drip ngaphi igazi amanzi igazi yabona yazi uNkulunkulu into asakubekele yona wayeqedile phela ngawe lo muntu mina nje ngangi-out kangangokuthi there's a stupid question that abantu abaye bathanda ukuyibuza or abantu nje abathanda ukukhuluma izindaba zabantu ngomqondo ongavulekile athi umuntu wawenzeni ngoba understand ukuthi noma ngingathiwa noma ngabe wenzeni ayikho into edeserve ukuthi umuntu akushaya akushise akudubule akwenze whatever ngoba ngisho nabantu besifazane nabo bangabe bebulawa same question is being asked uthi ebenzeni umenzeni azadinwe kangaka but whatever that you've done does it justify ukuthi wena kufanele udlule kulobo buhlungu uzulimale ngalo ndlela efanele ulimale ngayo noma uzufe ngabanye bayafa enokuthi nawe kusho ukuthi inhloso yakho ukubulala kodwa akwenzekanga akuthi nje abantu base South Africa nabamanye amazwe mhlawumbe ngisho uba baningi abantu ekhombisa ukuthi sebengibonile kuma social media ngoba nako Zimbabwe bakhona abangifonelayo kwaSwazini kobani bani kodwa manje abanye abantu vele ngeke siye endaweni eyodwa sonke sicabanga ngendlela efanele omunye ubheka le omunye abheke le inqondo ethi cabanga ngendlela engafani omunye ukuyi relationship ehlukumezayo uhleli ngoba uhleze ezijustify ukuthi mina ngimcasulile ngizobekezela ngoba yimina engenza amaphutha and bakhona abasakhuluma into eziphuma eceleni ezingihlobula umoya kodwa ke ngoba ngilo muntu enguyena ngibeka umoya phansi ngithathe lokho kubalekile lokho kungabalekile ngiyakushiya ngoba manje ngeke ungisize and bakhuluma mhlawumbe ngizokuveza nje ngoba kwaka kwaphuma lento ukuthi usisi ngabulala ingane yakhe igazi laligcwele pha kombhede sasesithandane 24 hours ngangikepetile mina ngihlala nomfazi endlini sengimxoshile hey iziningi izinto abazishoyo nje kuningi abakhulumayo and lo nto leyo ngoba ngaze ngafonelwa elinye ikhansela ngeke ngilisho lizongifonela ngoba selizwa istory lesikuthi kuthiwa mina ngabulala ingane yakhe lo sisi uzongifonela ngimbuze uba ayichaza ngithi mina okay athi manje yona le story ukuthi kuthiwa wena wabulala ingane ngimbuza ukuthi wakwangifonela niqala uze kuthiwa ngilimele athi hayi cha ngaze ngifone phela ngoba indaba vele yayisobala ngithi kwakumele njengekhansela wona kumele uze kumina uzokhansana nami ukuthi cha ndoda lokho kwenzeke kuwena siyazwelana nawe kanje kodwa manje uzoqhama ngoba indaba isibhenga kumina futhi mina le bengiyami ibheki yena lo sisi ngingenankingi be right leyayenze kumina futhi ku right ukuthi mina ngilimalini ngathi mina khansela uma ukuthi ayawuyazi into ofuna ukukhuluma ngayo ngicela uhlukana phansi ngoba manje uzongibuza izinto awuyazi and futhi nale story sami usibheka kuyena awusazi ngcono kubona ufonele lo sisi umbuzo ukuthi kuyiqiniso lokho okuzayo ukuthi babulalela ingane hayi mina ungangifaki and abantu abaningi bacabanga leso story ukuthi khona into enkulu engayenza ngoba mase qhamuka lo nto leyo bathi ya sasivele sazi ukuthi isadlasi sibe singakalizi sizwe la kodwa nakho ukusise seveza ukuthi wabulala ingane yakhe which is amanga odwa first thing ngoba ngikutshela nje mina ukuthi ngafika ngo2010 uThongathi kuze kube manje lo sisi lapha kwakubhala ukuthi sengithandane naye iminyaka o24 20 I mean akapheli ngisho 20 years mina ngihlala la usisi kuthiwa nengane nami asinangane mina nalo sisi kuthiwa ingane ngayibulala ngayiqinya kodwa manje certificate sengane efile nanokuthi kuthiwa ingane ngayiqinya igazi lagcwele pha kombhede umuntu momqinya igazi ligcwala kanjani pha kombhede okay umzimba waleyo ngane muphi washonaphi ngoba uthi wabuya emva ka 2-3 days ezofuna ingane yakhe kanjalo ngisakhumbula ngale wayithatha isidumbu washonsaphi esesithatha isisusa endlini sasuka endlini sisusoba endlini kumele kube ne death certificate i-death certificate iphi i-statement esabhalwa amaphoyisa uma ukuthi angifica phela endlini ngangaboshwa ngani uma ukuthi mina ngabulala ingane yakhe yabo ukuthi ilento engisho ukuthi abanye abantu bacabanga into bacabanga leyo ndlela kodwa engacabanga ukuthi mekhola lesi story okay ake ngiseshe ukuthi umuntu mayefile kwenziwa kanjani ngoba ngisho umuntu efele esigangeni
kubiza amaphoyisa Yebo. kukhulu kubhalwe phansi sithola umuntu Kwenza kanje kanje i-postmortem iphuma i-report uthi kwenzakaleni iphi lo ngane le angithi ingobani kodwa mina ngokwami ngasho ukuthi mina angikho 100% kodwa lesa story sasingabhalanga ngoyena usisi ngoba leyasisi I'm sure wayengeke ayenze wayengeke asibhale istory esinjeya azi ukuthi into engekho mhlawumbe wayengabhala okunye okuright yini kukho konke lokho khona kungekho okuright into ayibhale lapha ubhale nje umuntu wayihlanganisela istory wasilinka wasibhekisa ngakumina abantu base beya eLadies House ngeke ngidlala ngayo yaqhamuka eLadies House istory saposta yebo leyo kwiLadies ndawo House yayishisa Ladies House mina eLadies House bevumelana futhi babengifonela ukuthi osisi abantu mina besilisa. babengifonela kodwa ukuphuma lesa story kwagcina lapha abantu baseLadies House ungifonela sekuvela iqiniso manje ayikho sekuvela lento le kodwa manje akusenzeki lutho sure. Hayi Phakamani i-gender based violence yimbi noma ngingathiwa bowuziphindiselela noma ngathiwa umuntu wenzeni kuwena umthetho awukwazi ukuthi athi ubeke ezandleni zakho kodwa ekugcineni kosuku ngenyanga yabantu besifazane sicela ukuthi abantu besifazana ke bahlale phansi bakhulisane balikhulume iqiniso bavuma ukuthi nabo banesandla ekubhebhezeleni i-gender based violence futhi nabo bayayenza i-gender based violence and siyacela ukuthi bayiyeke ngoba akwakhi umuntu akusiza umuntu futhi angeke kuze kunciphisa ama-stats esibhekene nawo njengamanje elokugcina nje but Phakamani sowuvala I know ukuthi attenda a lot of clinics njengamanje uyachaza futhi ukuthi usazoya kwi-operation on TikTok sike sakhuluma kancane kwi live sazama nokwenza ilokhunjana ukutholela ama gifts and things like that mhlambe yini enye ocabanga ukuthi umuntu obukele le episode mhlambe angasiza ngayo kwenza impilo yakhe ibelula I understand ukuthi uthe khona umntwana awusasebenzi and obviously njengoba usulimele kanje uhola imali egrant kodwa imali egrant ayikho emntwini onezindleko ezifana nezakho ayikho ncane ayikho ayinothi ncane ayikho ayikho kwangempela ayikho ngampela ngoba manje as much as ingane ihlala noma wayo encenga naye patanisa lapha nalapha nami ngithi mengihola ngeke ngikhohlisa mengihola ngihola 2000 ngithatha 500 ngiwusendela ingane ngisale no 1.5 ngithatha 500 ekhaya ngibanika abasekhaya ukuthi ba-add ukudla ngoba la ngihlala khona uThongathi akekho umuntu omdala akekho umuntu omdala akekho umuntu ostable akekho umuntu ostable osebenza lapho ngihlala nosisi manje lapha akasebenzi la because bekade ihlala eGoli kubuya kwakhe eGoli ukuthi azokwazi ukuthi ahlale nami kahle lo sisuphuce abantu abaningi sinkwa waphela ngikwazi nami ukuthi ngihlale nomuntu ngikwazi ukuthi anginakekele ngingakwazi ukwenza ngisize kukhona ukusala 1000 kulo 1000 kumele ngihambe ngiyibhedlela ukusuka oThongathi ngiyesibhedlela lapha eAlbert ukwi-return yakhona kumele 150 kumele ngibe no 150 oh uyadlula futhi ngiyadlula uyadlula yes uyadlula kumele ngibe no 150 ngineyibhedlela ezu2 3 kahle kahle osindisweni ngilanda amastorm ukuyosindisweni ukuya khona 120 return mangaphosisi ukuya khona isibhedlela esila Edens la Edens la eTown ngiyabona la ngase duty okuya khona 100 rand kumele ngibe no 100 rand ngisuke ngiyokwenza ama operation nakhona aqhamuka kweAlbert ukumonitor kumele ngiyomonitor Albert mina awubona njengoba ngizokwenza operation la ngolesihlanu bese ngiphumile esibhedlela every week kumele ngesibhedlela bawungicheck ukuthi kusahamba kahle so yangijabona ukuthi 150 every week 150 abamaviki awu4 nje enyangeni o150 abawu4 mina ngibasebenzisa kulo 1000 omncane osusele nawe engisele nawo nezinye izidingo kusafanele uthenge no cream bokugcoba kumele ngithenge izinto zokugcoba kumele ngithenge izinto zokugcoba kumele ngithenge insipho yokugeza insipho yokugeza ngigezi nje ngigeza le ngenayo perfume kumele ngithenge zona angigcoba izinto engigcobayo izinto engenama perfume because isikhumba siya no cream angithi phela i-skin grafting kufanele usivikele ngaso sonke kumele ngigcobe idon njengawo hayi angigcoba idon hayi idon ayilutho angigcobi angifuni ukugcoba into ezokwenza ukuthi ngijuluke ngoba ukujuluka kwami hayi
Ngingakhumula manje mangajuluka la. Ngiyinwaya nje. Ngiyinwaya nje ngoba manje la emhlanje mangajuluka kuyancinza. Ngathi ngayinwaya and futhi akulumi ngaphezulu. Akulumi phezulu kuluma phakathi lento deep. Ngathi menginwaya ngathi nganza kanje. Menginwaya lento le. Yabo. Ngathi bazi ke laba engihlala khona ke ekhaya. Ingakho usisi wami into ayenzayo njalo mengathi ngiyalunga. Uyazi uthatha into yami ngigcoba mase eyangimasaje nakhona ukungimasaje akakhona. Ngathi ngabe izandla ngathi ngenza ngathi kuba rough. Angibambe kakhulu hayi ufike kule ndawo lelumayo lethi be deep ngoba uzongibamba nje ukuthi uzothambisa izandla ngiyakutshela ukuthi hayi ufanele wenze lutho ungangenza ngifuna ungathi ungaqinisa izandla uma uzongenza so uvala nje ungathini emntwini okwi relationship even though you've mentioned ukuthi eyakhe relationship yayingena it didn't have much of red flags kodwa kwakhona lokho naloko kuyisikhwele osiyesicabanga ukuthi ke umuntu mangabe nesikhwele siyasibone ngazo umuntu uyakuthanda kodwa njengamanje khona umuntu ohleli kwi relationship uyafa induku uyabona ukuthi la anything can happen kodwa uhleli ngoba uthi ubekezele nokuthi usaba ukuthi hayi ngiyoqala umjolo omusha umjolo uyanyisa kwathini ungathini kuloya muntu wesifazane noma kuloya muntu wesilisa ohleli kwi relationship kodwa uyasha kodwa ubekezele Ayi mina nje ngingaxwayisa khona obhodi lo noma usisi lo kuleyo relationship toxic kanje. Ayi ukuphuma kubalekile. And ukuphuma kwakho kumele wenze sure ukuthi uphuma ngendlela ozosuka ngale ndlela ukuthi ngoba abanye abantu khona bangathanda kwaliyo. Ngoba ngathi uma umtshela awusamfuna egcine sekwenza into ebhedayo wrong egcine ezokuhlukumeza. Kodwa manje ngicabanga ukuthi ukwenza lonto leyo zama indlela engcono ukuthi mawumyeka uphume kuyena mhlawumbe ukwazi ukuthi mhlawumbe uthole umuntu mhlawumbe ozothi umuntu hayi ngiyaphuma manje akulekelele lonto leyo ngoba manje unkingi ngisabela ukulimala nanokuthenini icommunication manthandana ibalekile nenhlonipho futhi ibalekile nihloniphana singathandani ke nabantu lokho nanamagama nje uma ukhuluma nomuntu wakho uma umthanda angabi namagama amabi wakhulumayo la uyithethe yadlala kanti awumazi ukuthi lelo gama limphatha kanjani yebo so nje ilokho nje ukuthi cabanga ngendlela eright ukuze ukwazi ukuphuma kulelo relationship toxic and then ubone ukuthi wenza kanjani ngoba ayi mawuzohlala uzogcina uhlukumezekile uzogcina uhlukumezeka kakhulu zicabangela wena kuqala kunokuthi ucabangele omunye umuntu yilokho nje ngingakusho mbukele ekhaya uzwele kuthiwa zicabangele wena kuqala before ucabangele omunye umuntu don't stay in a toxic relationship ngoba uzophuma usuyisidumbu okungeyona ke into emnandi leyo gender based violence yimbi ngicela siyilwise ngazo zonke indlela esingayilwisa ngazo kanti ke uma ngabe ufisa ukusiza ubhuti Phakamani usezibalile indleko zakhe abhekana nazo ikuthini Capitec number Capitec number iphone number yami engilinke kuyona ile ethi 076 78 33 944 ukwazi ukungithola lapho ngayiphinda kodwa uma uthawuzanga 076 076 78 33 944 ungangithola lapho uma uthi ufuna ukuxhumana nami ku WhatsApp ngoba ngicabanga ukuthi WhatsApp wona ongakwazi ukusheshe ungithola ngoba ku Facebook ngibuye ngingangeni baningi kakhulu abantu mozo nginbox kodwa nje ku Facebook igama lami ngophakamani ngakasibiya kuphela and then inamba yami ka WhatsApp it's 0677 55 9479 ungakwazi ungithola lapho fast Siyabonga kakhulu. Okunye ke futhi uma ukuthi uno TikTok, we usually go live no Bhuti Phakamani on TikTok. You are welcome ukuthi mangabe si live naye you are welcome siba live on TikTok every Sunday afternoon from 12 till late. Just check nje out if ukhona ngalolo langa. Mangabe khona ngalolo langa you are welcome ukumupha ama gifts kwa TikTok. You are welcome futhi ukuthi uphinde ucela ama numbers wakhe lapho ukuzakwazi ukuthi asizakale. South Africa asithandaneni sekani ukushayana. Sithandane kube mnandi othandweni bakwethu.
Thank you. Signing out, Zandi Mfeka.